Bingelele-ke babukele emakhaya, bingelela phakathi kohlelo lethu umgwazela. Babukele emakhaya namhlanje-ke size la kusisi sizobuza mayelana nosisi lo owayebaleke nezinto zakhe usisi ama-order akhe ngoba wayesithembisile ukuthi kuzothi sekudlula i-25 uzobe eseyikhokhela uhafu wemali le ayeyithembisile ukuthi uzoyikhokha ayeyikoleta usisi. Wathi uzokhipha uhafu aphinde futhi nakule aphinde akhiphe uhafu. Futhi kahle kahle njengoba siyila nje thina sizoza ukuthi imali yakho usisi uyitholile. Sisi njani? Kanjani bhuti? Yebo. Siyaphila. Hayi bhuti, kwi-follow up yakho nje ngifuna ukuqambela amanga ayikho imali engisayireceive-ile. Usisi unokubika itori yaphinda angiblock aphinda angi-unblock because ade ngi-check-e kulamasonto adlule bengiblockile. Shothi usengiphindwa ngi-unblock bathi sekusondele i-25 usengibiyela itori. Uthi njengoba eyichazile ukuthi ubuyele emsebenzini uphuzile ukubuyela uney'nsuku ey'ncane emsebenzini uhola imali encane. So iyona nto angitshele yona le akanginikeza into etheni. Ngambuza-ke mina ukuthi akasazi nje ukukhipha uhafu-ke cause uyazazi vele ukuthi uphindile emsebenzini vele kumele kube khona imali ayikhokhayo. Wangibikela lokhu haya kwaba nezinto ayisena ngisendela ama-VN echaza izitori ey'ngahlangani. Wathi uzongikhombisa kanjani kanjani. Luckily leso sithombe bengakazi because vele kangicika nje into yakhe. Oh, cela siqale sibuyele ekuqaleni la khona ethe okay, la wathi khona uzokufakela ngeyi-25 makuphela inyanga. Kwenzakalani lapho? Usisi lapho imali angani kwakumele isivumelano sasithi imali uzoyikhokha. Sekumele ngiyilindeleke imali usisi imali akasayifaki. Yeah. Kuza kube mina futhi omfonelayo. Uthi hayi bo ngilinde imali ayikho imali engenayo la. Wena uthe imali uzoyifaka. Wathini? Wathi akakabi nayo uyacela bandla ngilinde kube umhla 25. Okay. Angivumelananga naye bhuti wami because isikhathi sesiside. Okay. Asikhumbuye sikhuluma starting from uJanuary. Njengamanje sisi bathi kuMay. May, yeah. SikuMay. Yabo. So angikwazi ukuvumelana naye ngento yena umuntu emezazi ukuthi usephutheni kumele kube uyena uyixakayo. Hayi uyabona mhlawumbe kube uyangifonela yena kuqala angibikela ukuthi nginenkinga kanje ngibhekene nayo kanje. But uyayibonakalisa ukuthi umuntu oyesigebengu ngezenzo zakhe. Because imini oyixakayo yena uwenza u-on and off. U-on and off. Naye izolo ube umuntu obedeposit imali bade kumhla 25. Ube umuntu obezoyideposita bathi ngiphuma u6. Na ama message lamaningi ayalandelana. Nakhona befonelwa yimini. Okay, sicela silalele sisi voice note. I-voice note le yakhe. Le yabakhe. Okay. Yena isizathu sokuthi ke kule ngoba i-25 sekwezesibili lezi. Sekwezesibili. Okay. Sekwezesibili. Kule yokuqala wathi uzoyifaka noma wabeke sebeka itori nakhona sengimfonela. Kodwa wamnika i-bank statement i-account number le ayicelile. Ngamnika njengoba eyicelile na izolo uyicelile yabo. Okay. Yabo. Yeah. Ngamfonela futhi around 5 wathi uphuma o6 sasemsebenzini. Waphindwa ngisendela na ku WhatsApp. Namhlanje sengiyafona ngiyabuza ukuthi shothi wena uyaqhubeka ungenza isilimo. Yeah. Yabo. Nakho. Okay. Nakho. Sicela udlalela. Angikwenza isilimo mfethu. Cela sincane volume. Yabo. Ngitshela imali ngiyiholile. 1.8 ngathi sesibheke statement yami yase-Time Bank. Ngizokusendela futhi yona i-bank statement yami uyibone. Kwaba nomcimbi ekhaya. Ekhaya vele aba-understand ukuthi umuntu uma esebenzile iy'nsuku ey'ncane uhola kanjani. Bayitshela uma usebenza inyanga yonke usuzohola inyanga yonke kade ngiqale late. Yo. Okay. Sicela udlalela. Nine. Yeah. No, yabo manje wangila ngiyayizama imali cause ngifuna ukufaka noma uhalf vele. Cause bese ngifuna ufana no-700 rand. Ngizokutshengisa ku-Time Bank kwami uzongihola imali. Kwamele futhi ngikhokhele nemoto ngoba
mangingayikhokhela imoto ngigibela ama-taxi izongigqilaza bese ngiba ney'kweletu ezinye futhi. Yabo. Namhlanje cause benqena ukuboleka imali izolo kade ngahola izolo kubantu. So namhlanje bengisasa ngizoboleka bese ngiyakufakela. Manje-ke wena sisi-ke ngokokwakho-ke iplani yakhe ithini njengoba umbona ukuthi kahle kahle lo muntu kahle kahle uyisigebengu yabo. Mina nje ayisekho into azothi mayeyikhuluma ngiyi-understand. Phela lento le njengoba eholile ukuthi umsebenzi kanjani awuhlangane wena nomsebenzi. Yena into ekumele yenzeke kuwukuthi kumele abuyise imali yakho. Yeah, cause manje After that, usenzisa komuntu engathi ngiyakuboleka. engathi uboleka imali kuyena. Kanti akunjalo. Cha. Uyena owenza ubugebengu. Bese nayo imali wadecide ukuthi enze ezinye izinto ezibalekile kunemali yakho. Futhi sekumele manje simhlaseleke manje. Ngoba manje ngiyabona ukuthi kahle kahle kushuthi useshaya kufana useshaya nami ke manje ngepopo. Serious. Useshaya nami ngepopo. Hayi mina bhuti khuluma nomuntu onje ngisasibona isidingo sokuthi sikhuluma naye kanjani. Uthi nje vele sifikele. Uma ukuthi kanjani akufike nje kuyena. Yeah. Kodwa into ezosiza vele ukuthi manje simhlasele engalindele. Ayikho into esizwe. Ngoba manje simuphe almost 2 months wonke. Simnikile i25 zinyanga edlule, samnika i25 zale. Bese kumele ayiqede. Ukutshela ngokuthi yena uhola 1.8. Uyangibikela manje. Even if noma kuthiwa uhola 1.8 bekumele athathe noma 750 awufake. Okukhombisa ukuthi uyimisele ngokuthini abuyise imali yakho. Futhi kahle kahle iplan yakhe kuwukuthi le mali angayibuyisa libele kubalekela. Futhi sekuyaphoqa ukuthi kumele kube khona something ozoyibamba yakhe ezohlala la ngakuwena. Kuzoba iyona lento ezomgqugquzela ukuthi abuyise imali yakho. Ngoba futhi njengoba kunje manje khona nabantu asebevelile la ukuthi bakhala same story esifana nesakho ukuthi hayibo lowo muntu loyo ngimdinga kabi. Usibhalelile nje naye wacela ukuthi masiqeda udaba lakho naye uyacela ukuthi simsize. Siyomkhombisa la ebhace khona. Hayi kube ubudedengu bakhe osisi mina okunye nokunye ukuthi makukhona omunye ovelayo nami bengicela usizo ngendlela yami. Usisi lo wemali kube ubudedengu bakhe because angiboni ukuthi ngabe kufike kulesi sigaba sokuthi kuze kuvela abanye abantu. Yena bekumele enze ukuthembeka nje yafaka imali. Ngoba manje angikunqabe nawe umsebenzi wakho uma ukuthi nawe lowo muntu udinga usizo. Umsebenzi wakho nawe. Umsebenzi wakho. Ngoba uzobuza ukuthi ngimsiza kanjani lo. Yena ungamsizi. Yena ngingamsizi. Yeah. Umsebenzi wakho. Kodwa ayiseyivezile ukuthi utsotsi kahle kahle. Futhi vele lento ayenzayo hayi ukuthi bekuyiphutha. Futhi into usephila ngayo. Futhi nje ipopo into yakhe. Ushaya endaweni errong ke this time. Ake simhlasele. Kumele senze nosuku simhlasele. Ngoba nakhona sifika le kubo nayo awumbona ukuthi hayi nezitori eziningi. Hayi. Nezitori eziningi kakhulu. Kodwa ngoba ke asisheshe sijaje umuntu nomuntu uyalidinga ithuba. Simphile ithuba lamhlula. Hayike. Futhi kumele ikhaleke manje. Akukho okunye. Futhi asihlele ukuthi simhlasela nini. Shuthi ubhuti sengeza ngayo ukuthi ufree nini. Hayi nomnini nakusasa nje singamhlasela ekseni. Nakusasa ekseni kusangenzeka. Hayi ayikhale.